Greetings to the mother of the house. Amen. Special greetings to her, Pastor Lord. Amen. And greetings to the leadership of the church. Amen. And greetings to Abu Baba, Abu Mama, abantu abasha, abantwana beSunday school. Amen. Angazuthi iklasi yabo ivulwa nini, isikolo sokusivulwa nini? Or next week? All right. Yes. Yeah, ngizocela bazalwane ukuthi ingasaba indawo iphuma ku bathi ngathi ngapha. Bazalwane, a special thank you to all who attended online prayer. It was a revival. It was fire. It was powerful. Thank you. Blessings were released upon each and every one. Everything. Siyabonga. Ningalahli nakusasa nisupporteni ku-region yaseMpumalanga. Hallelujah. Ashelele bekade bahambile Kitokupa wasore Biblia sizulu ayimelele. Wasore Biblia sipedi ayimelele. Sipedi ayimelele. Wasore English ayimelele. Wasore Biblia English ayimelele. Yankoma mnama kwa babohle babasore Biblia. Nilobala phela. Chawulaziwe ni. Wini. Baba shapela sister. Begin. Wait off. What am I going to I'm shining Zantana Salon. Why are you going to First Thessalonians chapter 5, verse number 18. First Thessalonians chapter 5, verse number 18. Men of God, greetings in the name of Jesus. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Funda mama. Angikile mele kamuntu akuzanga ngile mfana angike. First Thessalonians chapter 5, verse number 18. And we are one issue. Go microphone. That's why you tell us to go in. Verse 18. Nili no microphone bereka ko bazalwane. Anama ngathi uthulwe namhlanje. Aba uyizwa ukutayizwa kanje pastor. All right. Hallelujah. Hallelujah. Yes. So funda incwadi yethu kwabaseThesalonika bokuqala isahluko sika 5. Yes. Evesini lika 18. Kukho konke bongani. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngami. Ningamcini umoya. Ningadeleli ukuprofeta. Verse 18 lo. Hawu mama ngithi verse 18, ngicela ufunda verse 18. Bengithi bayifani neyami sisulu. Funda mama verse 18. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Number 2 kuyintando kaNkulunkulu. uKristu Jesu ngani.
space. Nikeze ma. Verse Thessalonica 1 verse 5, 18. Chapter 5 verse 18. Dilo ka moka salena ibe go leboga. Dilo ka moka salena. Dilo ka moka or dilo ka moka. Dilo ka moka. Yes, dilo ka moka. Dilo ka moka salena ibe go leboga. Salena ibe go leboga. Gobane tšeo ke tšona tše Modimo a di nyakago mo go lena ge le le ba Kriste Jesu. Ditso tse Modimo di batlang mo go lona ge le le ba Kriste Jesu. Thessalonians chapter 5 verse 18 says, yes. always be joyful, never stop praying. Be thankful in all circumstances, for this is God. Verse 18. Yes, 5. Verse 18, mama. Bala verse 18. Ore ya gago di tshwarane. Bala verse 18 fela. Be thankful in all circumstances. Yes. For this is God's who belong to Christ Jesus. It's God's will who belong to Christ Jesus. Amen. Stand as a lemon. Izwi lakho lelunkulunkulu wethu. Khuluma ke Nkosi okwinhliziyo yakho impilo yakho. Yembathi incebo yakho uNkulunkulu namandla. Vula indlebe zethu uNkulunkulu. Sondeza inhliziyo zethu kuwe. Sikuzwe Nkosi makhuluma. Egama lika Jesu. Amen. Amen. Ashale ufuna kwezwi kaNkulunkulu izandla phezulu. Be thankful in all circumstances. For this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Amen. At times, Bazalwane, or not at times, we must always be thankful. We can't keep on asking, but you don't say thank you. There are people, Bazalwane, abanganayo mamsiza ihliziyo yokubonga. Bilo yawulekuga. Amen. Angithathe ngibeke ngilethe ngasekhaya. Uma uyapheka niyadla niyasutha. Inyanga iphele akuphekela. You don't say even thank you mama. Uzosiphekela khona ene kumnandi. Ubaba uthenge igrosara mama. Uyebeka laphana ekhaya. But you don't say baba siyabonga. Yegrosara usithenge na yona. Mfundisi nami noma mfundisi. Banani la. Kunomuntu salaqinile bona. Badona hleziyo yokuza nakibo. Uthi mfundisi mama siyabonga uNkulunkulu ngani. Asasiqinile mina.
Someone was talking to me athi mfundisi ya ungayisa kancane for ngizokutshela manje wathi uphumule papa. Athi Ncebo, you know, there are people abangavalue lento esiyiyo kibo. Amen. Uthi into nawusesenayo awuboni ukubaluleka kwayo. Ithi uNkulunkulu athathele kwakho take igrocery. Khona uzobona umhlolo ekhaya. uNkulunkulu athatha ubaba lo okhuluma igadini eJardini. Amthandi awuzoyithwala ehalafu. Uzoziklimela yona. Inkoloto ubaba lezi abhizi ngazo maybe ekhaya kini or wakho, the day uNkulunkulu nakamkhumbula ukuzisana nawe khona uzobona ukubaluleka kukababa ukuthi kwabalungu bekavaleke. But abantu bathi into mawunayo you don't see i-value yakho, but the day ingasisekho kana ubona ukuthi yakuyabonakala ukuthi akasisekho lo muntu. Amen. Ngicela ukukhuluma mna. Nginenthandaza kakhulu. Sinsuka ngo-12 ukuya ngo-5 ekuseni empedeni. Ide ubaba uNkulunkulu akhumbula nobaba. Uzomkhumbula mhlazana akhambileko. Ngiyizwa sibathi. Into masesenayo awuboni i-value yakhona. But if ubona i-value yakhona, enye nenye into you'll come and stand and say baba ngiyabonga. Amen. Amen. Dinentombazana laphana e-university oLincoln. Hayi amalanga lawa challenge. Oh. For 500 rand, kaba 500. Yes, actually message at the papa. Let her at the papa already. I appreciate what you did. He's only made money. Cross. Jamfonela ngikuphathe papa ngisipro. Ngithola imali iye ngitholile. Bese ngithi mangifika ngoba la ngikhona angina data. Ngifika RS yokufonela. Ngitshela ukuthi ngiyabonga imali ngitholile. And that it encourages to do better. Sengiyangena intshumayelo. Kile wahamudimule mhatsaka asantsane albezi wena ulidemo khawufi, and I love you so much. Hallelujah. Don't take things for granted. Don't be thankful kuloko uNkulunkulu akunikeze khona. And don't look down kuloko uNkulunkulu akunikeze khona. You must be respectful when you open your mouth to your parents, to your partner. You must check amaso wakhipha. And this thing, it will always make you to be thankful. Amen, Masamba. Inkinga yenu ukuthi ngibonga phakathi kwabantu nakaqola kwakho sengiyafanisa kile kwantate mnama wayisintate mnama nento kwangaqola umtshana nangaqola ngisho wena mama bazongiphathela bayi mawungaqola nje lapho ubonga ubaba umnama khona. Angazi ukuthi bayozala imigodi ngephathi ya
Angithi bese ke 10 years. So uzomenzela 15 years. Kusho ukuthi le 5 years le sabe ngana uzojabula abantu uzobonga mtata kuNhlungu. Amen. Inhliziyo yakho mayibe nokubonga. And kwesisikhathi uma ubonga bazalwane ukhambisana nama actions wakho. Amen. Ukhomba ukuthi uya appreciate kukhambisana nama actions wakho. Nomntwana ekhaya ngoba uya appreciate uyabonga. Uyadla bawenze ukudla bamsiza. Uyadla msebenzi abantwana bethu mahali abatheki grocery abatheki ukudla abazali bazobona uhlanzi sitsha endlini kusikhulu. Kama uNhlungu basikhulu. Because wenzani uyabonga. Umama nobaba labahlele ekamereni abasayibizi itiye yazela ngoba wenzani uyabonga. Umamnama nakavakatshele simvakathi zizile usara uza kumamnama azomhlebela ibaderele ndiyena. Don't you think with what you are doing there will be a reward from your parents? Uxolile kanje bazali bakho abanemphuma ezindlini madoda eno. Have you ever said thank you? Bakaya babantu la ngirithele bawuthusise bo bawusa go rethele kwa udusile ba go ka mokele hore ka mo molao ke se miphulo bile go le kereke heri ya go ena ka mokhoneng ka o bona le kereke e mo fita o tshika hore go le kereke mo izwe yokubonga bazalwana banayo. Amen. Amen incane. Mamazolo. Asethumane ni straight singaphathi wayo isirehe simnandi hle. We going back to the basics. So bonga. Nawukwazi ukubonga uNkulunkulu ongamboniyo. Barubara kuNkulunkulu othinte indoda yakho or umama wakho or ubaba wakho inkosikazi yakwakho uyenze lokho akwenza. We are so fair, we are lepers of body lava. Amen. Nethi umbona ngibe ngaphambili nje mangana. Akithi lokusimisa. Phela lokho. Kesakhamba 2 months yonke singekho. Besele control national abakholo mamsisa. Bathi kanti nje kwasho ukuthi singalile enkonzweni kanti sikukwashisa ngomoya. Bakhonzana bona ngobona sikhambile sinoma. Sikhambile. Kona manje ibandla lisibhadalele ukuthi sizikhiphe sinomama. Azange ke sazikhipha because of sunukuba nayo. You know, be thankful about that. Amen. Upolo ubhalela baseThessalonika. Babhalela le ncwadi. Nakabhala le ncwadi kadala sisejele baseKorinte uPaul. Elinye izinto ziba khona nemibuzo ekhona kibaseThessalonika. Nangokubuya kukaJesu. Abanye bathi mhlawumbe uwila sala mbona. But would you be thankful in all circumstances? Ifunde ngesizulu mangubamba microphone. Be thankful to all circumstances. Nibonge ezintweni zonke. Ungabi nezinto enisikhethayo enibonga ngazo.
ezinye zincane azibonakali azibonwa ngabantu sibonwa nguwe nina baseThessalonika but you must always be thankful. Funda mama. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ngokuba lokhu kuyintando kaKristu Jesu ngani. For 21 days singadli sithandaza uNkulunkulu asinikeze amandla until namhlanje. For 21 days uthandaza uNkulunkulu akunikeza amandla okuthandaza. Engasibonakali kahle lezinto lezi thina siluku umbonga nase sibona aletha isibusiso sikhohle ukuthi usinikeza amandla ukuthi sithandazele lembusiso ukuthi sibe khona. Sibonga entweni esibonako but asibongi entweni brother Amos le esisuka kiyo eyenza ukuthi isenze sibize lokho kungekho kube khona. Amen. Amen says good. Because kunento eyenze ukuthi lento ibe khona but kunala iqale khona and la iqale khona lapho izinto zenzeke khona esizinto siyenza. uNkulunkulu ngiyabonga from January until today unginikeza amandla ukuthi ngingene emthandazweni. Abanye abangenanga, abanye bayilahlile endleleni kodwa uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi mina angilahlanga endleleni. So I want to talk about giving thanks in all circumstances. For this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Ukuthi mbongeni. Amen. Akususe kuseni uNkulunkulu akhambe nawe ngemoto akulethela enkonzweni akusemsebenzini for the whole week. Kodwa awunayo inhliziyo yakhe nokubonga. Amen. Mathela ngizophele ngimbiza ngamagama akunikeze uNkulunkulu akublesse uNkulunkulu akublesse uNkulunkulu. Ukuthi uyabonga. Amen bazalwane. Mamlefu ukuthi uyabonga. kuNkulunkulu sizobona nangezenzo ukuthi uyabonga. Amen. Kunabantu ababonga ngomlomo kuphela but bangakwazi ukubonga nangezenzo ukhomba ukuthi bayabonga baya appreciate. Ukuthi uNkulunkulu nakakunikeze umsebenzi mamsiza umsebenzi inyanga nayiphelayo na ubongako awusabongi kuphela awusezi nje ubhunubhunu angike manje ukuphila umsebenzi uyabonga inyanga nayiphelayo uzobonana ukuthi nenhliziyo yokubonga bese uyaletha nasedlina kaNkulunkulu khomba ukuthi wenza nini uyabonga. Amen. In other words, asimelanga simyuse uNkulunkulu. Simele simbonge uNkulunkulu. Mama, I drive near Kai, how many kilometers? So where? Ufanele wazi ngathi udrive ungidrive. Eh? 230 to 240. uNkulunkulu agcine from Midrand uye ekhaya 230 kilometers. 230 kilometers nokuya. Akufihle esandleni sakhe somusa. Udrive how many kilometers ukuya le Enasport?
314 uNkulunkulu aqina ukhaya mara inyanga nayiphela awunakubonga yena kususa ukuthi uyosebenza but inyanga nayiphelayo ayinakubonga. Umntwana kaNkulunkulu kumele abe nenhliziyo lomoya ukubonga. So uPaul utshela abaseThesalonika uthi ezintweni zonke bongani ngoba kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Amen. So uma ungananhliziyo yokubonga, you can come and stand here kile Muhammadini. Kunabantu abajwayele ukubonga ngomlomo kuphela, abangakwazi ukubonga nangezenzo. Umuntu obongwayo awumkhumbuzi kodwa uyenza. Ukhona sabe? So namhlanje ngifuna ukuthi uNkulunkulu akhulume ngendlela akhulume ngakho namhlanje. uNkulunkulu asivakashela ngendlela asivakashela ngakho namhlanje. Mamna sibe nomoya nenhliziyo yokumthokoza uNkulunkulu. For an example, abaningi benu ngiyabona ngiyatsha ayengqoka ijakede mina mangishumayela. Ngidingakala abantu abanenhliziyo yokubonga, umuntu aphethe amafeni awabeke lapha nanka amafeni ngiyanikela nceku yenkosi. Khoba ukuthi uya appreciate lokhu uNkulunkulu akwenzela khona. I-example nebazalwa ngenza ama-example ngezinto eziphathe ngakho. Namhlanje sikhona ayikho ukuthi lijame ngenyawo wathi ukuthi wena yena yokuka kathi kona ritseni momoyeni. uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nawe namhlanje. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ubonge. Ngithe umntwana bemakathi baba ngiyabonga. Ungenza ngifile guilty. Uthi uNkulunkulu ngathi akangisiza ngenze more. Ningizwa mina. Aningizwa. Ngoba uyabonga. Uya appreciate enhlizweni yami ukuthi I want to do more. Ngingachiye hamba nami. Nakathi uyabonga. Nakuqeda ukumezelile. Ngifila guilty. Ngibuye ngithi uNkulunkulu akanginikeza. Ngenze more. Kanjani uNkulunkulu wethu esimkhonza kangaka, asenzela kangaka, asidrayivisa imoto kangaka, asinikeza amakhaya kangaka, asinikeza abantwana kangaka. Uma siya kuye sibonga lo uNkulunkulu, abantu ababongayo umfundisi Makeza kathola ijabula isobo. Uzothi umuntu wabonikele kufikela abantu bathini lijana. Ubona kusikhulu bantu ababongako. Amen. So umuntu onenhliziyo yokubonga akayiziswa, akatshelwa, akakhunjuzwa. Le lasiphuma khona. Siya ku Easter conference. Ngiyisana seli Easter conference. Sithela kunikelwa umunye wanikela ngenkomo. Appreciate lokho uNkulunkulu amenzela khona ezilwaneni zakhe esikhona ekhaya. Uyabonga ngayo. Athi ubonga uNkulunkulu ngayo. Wanikela ngenkomo. So sinenkomo. Enesihlaba 2 ke Easter. Actually sizohlala 3.5. Umuntu obongayo, umuntu owenzelwayo uyabonga. Amen. Sikhona uqeda unyaka wonke ungakhipha okweshumi, but uNkulunkulu uyakupha every month. Awunanhliziyo yokubonga. Tshela makhelwane
Because if my children are at least you bonk. Grandpa in chair, in a gym chair. If my children, good quad, man quad. If my children, you are the shit so you bonk. It's in go. Musa mamnam tinte la lo tinte. Quanto mais chama lo quad. Se sikuboya kwa ukuthi se irinkingi uthanda bahawe. Uyakhona. Yini ungalenhlisiyo yobonga. Musa. Yakumekela wena kwathi ubekela ukwaka mbali. Yakuma bakho man. Uthintwa mbali. Musa yakuma ngwede. Kama sala tuzo ngwede. Siyathintana. Nenzo sabereki. Akisho raudi. Mara muchishiru uadira na. Muchishi. Na muchisha wewe. Kune ntsotsi endlini kaNkulunkulu. Crooks endlini kaNkulunkulu. Inkruku endlini kaNkulunkulu. Busi sifio keta nukuba mtsotsi. Busise mamna. Nani ubuza abantu buze. Sisezwini kaNkulunkulu. Kune corruption in the house of the Lord. Tatem na babutsa tatem life. Tatem life wadira na. Busise. All right, nana, ngelo ya phakathi. Babusise nana. Siphambi kokusoka kaNkulunkulu. Amen. Kune corruption sithi sengaphathela ngendlela kaNkulunkulu. Kune corruption. In the house of the Lord there's corruption. Hallelujah. In the house of the Lord there's too much corruption. Elombuzo itinkinga yakho yini? Wangalenhliziyo yokubhoka wena. Amen. Mamlifu ubuzwa ngani? Mami wena ubani? Thumela umunye kuwe. Mara wena yakho mamlifu kwa umkhwathe umutshishini uri muthatha ba ukingweni. Mutsisela space. Kisengini basalwa. Give thanks to the Lord. Give thanks in all circumstances. Mambo kama lebosi. Why is Father in pushing so much along? Kwa Mungu umoka. Uyatii the Lord. Always lie. Uyatii God. Uyamekisa. Always lie. Amona mutilo Mungu. Uyamoka. Ikimentele more and more and more and more. There's a lot of corruption in the house of the Lord. Okay. Don't be part of those who are corrupt. If I'm watching you, and the pastor is watching you, go. Because you see, Ipekele, we tell it to the local, Uzuma, local, Uzuma. We think the Rami and the Rai phone, which other? You know why drinking? No one sister does it Guinness. You are corrupt. It may cry. It didn't just a slack. Know yourself. You thinking I love this no man for this. I'm not playing. I am serious. We are in the presence of the Lord. Wait,
Move. Tell them, you know, say. It's in my killer. Who's it in my killer? Ever since you've been in this church, where was you walk over shoot me now? Mtali mameshweni. Mtali mameshweni. Amsiza furuma mtali mameshweni. Papa, koma mtali mameshweni. Iti makeba, ungatali mina puse ngibushe ngiyazasi. Kaluma lo. Iti makeba. Akunankinga lapha ekhaya. Izinto zivukela. You are cost of death. Say, mabeke sana. Enhlande shweni nginikeza opportunity namhlanje sikwaphela. Mama nanikeza ngezindi. You are in the presence of the Lord. Give thanks to the Lord. In all circumstances, give thanks to the Lord. It's in my cabin. Let's follow the same one. Masih kuluku. Ongene wazi ukuthi kuzofuneka okweshumi ngokubonga uNkulunkulu. Mnam. Thola them leave. Thola them leave. Now. Papa, Isabulu. Yababona bakakhulumi abakababanikeza wena balo. Ituma yenzi into leyenzayo. Uzolimana. Ithu uzolimana. Ngoba uzothandazela. Kanti dinga ayikho kumfundisi nomfundisi. Imfundisi lapha kuwe. Stop to be corrupt in the house of the Lord. Giving thanks is about recognizing and valuing what you have. Amen. Giving thanks, Pastor Lord, is about recognizing and valuing what you have. You value what you have when you give thanks to the Lord. Ufuni promotion, ufuni salary adjustment, but uzokweshu awuboni uNkulunkulu. Uyayithola kanjani lento? Ngoba uNkulunkulu sekakubona ukuthi noma ngamupha kuyofana.
Thank you, Mama. Thank you for everything that you are doing. Ekameni ka Jesu. Thank you for taking care of the work of the Lord. I know what I'm talking about, Pastor. Ukati kwa wanangala busy. Maybe now we are, but I know what I'm talking about. Is to recognize and value what you have, what others do for you, what others do for you, what God is doing for you. You value that. Amen. Giving thanks is like appreciating. It's like appreciation. It is not just saying thank you, but truly feeling the worth of something or someone. Ihliziyo yokubonga. Bathi amaZulu ukubonga kumayelana nokuqaphela nokwazisa lokho onakho. Lokho abanye abakwenzela khona. Noma ngisho nezinjabulo ezilula ekuphileni. Bonga lokho. Luke 17 verse 11. Now on his way to Jerusalem, Jesus was traveling along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. There's no difference between this leprous man and us. Nathi sibene izinto sizicela uNkulunkulu. uNkulunkulu wasenzela khona. We've been shouting, people lay hands upon us, and God granted you what you desire for, what you wanted. And these people, this man, these 4 leprous men, they were outside the village. But when Jesus entered into Jerusalem, from a distance they shouted, have mercy on us. When he saw them, he said, go show yourself to the priest. And as they went, they were cleansed. They were cleansed before they arrived before the priest. Why? They were cleansed before they arrived to the priest. It's because of, if you have a leprosy, so Babeleba be cleansed before you meet the priest. But they were not aware what about cleaning, but to just over peace on their way to the priest. Amen, Pastor. One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. As I get, by 4. By 10, but we have 1. In 9, as I get boy. As I get boy. So, after he saw he was cleansed, he went praising the Lord with a loud voice. The Bible says he threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked him, were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Then he said to him, rise and go. Your faith has made you well. Your faith has made you well. Your faith has made you well. Now, he came closer to Jesus because he was cleaned and he knelt down. Now he received, because who we imagine, he received a blessing. Stood up. Your faith
has made you well. Those other 10 akadlulisi isibusiso kini uphela khona lapho. So let us not be like this 9 bazalwane. We must always give thanks to the Lord. Amen. Nisantanda bazalwane? Akekho nisantanda? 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 Ngibathola linkwatele just because of benibamba lesakhe sami. Uthi mkhulumela amaqiniso. When we read Chronicles 1:16, verse 7, it is that they first appointed Asaphat to David and his associates to give praise to the Lord in this manner. Give praise to the Lord, proclaim his name, make known among the nations what he has done. Sing to him, sing praise to him, tell of all his wonderful acts. Glory in his holy name. Let the hearts of those who seek the Lord rejoice. Would he remember the wonders he has done, his miracles, and the judgment he pronounced? You, his servants, the descendants of Israelites, his chosen ones, the children of Jacob, give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever. Give thanks to the Lord. Would he remember what he has done? When we give thanks to the Lord, bazalwane, we also remember what he has done. Amen. When I remember what the Lord has done, when I remember this day I will be watching you closely. I will be watching you. Your actions must speak louder words. Amen. Kambe mamsiza lakini ngizwele namkhuluma bona le everina dithi kambe nawunikela unikelo lokho ufuna ukubona ukukhama ngeBMW. Ungathola thina siza ngemporoporwana sinikela nge-10 nawe nje sungaphathi kwalabanye le-10 malukhama ngeBMW. Give thanks to the Lord. We are going to thank Unkulunkulu because of the work He's already began in blessing us. Amen, Pastor. Would you David praise the Lord? Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. So, we give thanks, we give praise because we have a thankful heart. Amen, Pastor. We give praise because we have a thankful heart. Ask yourself a question. When I stand and praise the Lord, uNkulunkulu uyajabula ngani na? Amen. Ikimakela lisinje lapha ekhaya. Sinedla liphorela nje. Mara lenza umbereko. Tshele isitebele bathela. Tshelo Sara. Kuthi linje lasekhaya isu. Liphuma linjalo liqinile. Lithi lisibula. Mara lenza umbereko. Psalms 107 verse 1, give thanks to the Lord, for He is good.
His love endures forever. Psalms 136 verse 1 to 3. Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Give thanks to the God of gods. His love endures forever. Give thanks to the Lord of the Lords. His love endures forever. Verse number 26. We are P. 136. Corner now. If we give thanks to the Lord of heaven, His love endures forever. Bazalwane, we cannot afford on Caesar, we cannot afford symbol. Hallelujah. Hello, microphone. Symbol. That's a mama la fam season bazalwane season. Yeah, Olina Manta. Yeah, Olina Manta. Yeah, Ika. Yeah, Olina Manta. Ephesians chapter 5 verse number 20. Tell us who they are. Sisafastila ngithi bazalwane. Amen. Sisafastila ngithi. Amen. Sisafastila ngithi. Ngiyakujahilelo. Kodwa sophuma nesikhathi. Funda bamnana. 5 verse 20. Ephesians 5 verse 20. Ngesizulu oyiphethe nge-English bayifunda. Uyise ngakho konke egameni lika Jesu. Sibhekise bona nimbonge njalo uNkulunkulu. Kage liliba morena wa rena Jesu Kriste. Ka mehla le moleboge Modimo. Ka mehla le moleboge Modimo. Tata go rena ka lebaka la johle. Tata go rena ka lebaka la johle. Amen. Sibonge uNkulunkulu. Sibonga ngezikhulu, sibonga ngezinto ezincane. Amen. Kunoba konke emsebenzini leyo wesejini akangizwisisi kuhle. Nix. Wazela ukuthi wayesikade angangizwisisi. Uba umdala bonawe, akatanga ngizwisisi bazalwane. Ngiyangizwa le? Ngizwisisi. Ngoba umpilo mina abantu bakhe yabona. Then kunabanye nabavela umuntu unokuqina yabona. Elantela abantu akangizwisisi. Hey. Endlini mamfundisi. Angithi ngethayi ezinengi, bazalwane ngethayi ziningi kakhulu. Ziningi. Ziyefana zokhabisa ngazo kakhulu. Ngoba ngisazithola. Hey, ngathatha amathayi amahle. Ngakhamba ngimphathele. Ngamnikeza wona. Nganikeza abo sesilasebenza ukuthi bamnikeze nakafika. Ngibone ngesimanje. Ngibone ngesimanje. Akhale kunyaka nolikokhaya.
ke batla ho leboga. Amen bazalwane. Namhlanje nangivela kuMalishaba uyajabula ngenyanga umthanda kakhulu. Kunenhlobo ezinye zitsha esikhona kumnikeza zona ekhe ngazithenga abithi ngewovu neblack yabona sekwaba khona nje nesipinki bayazamaka zitsha enikeza amagama. Wathi ngithathe ngikunikele zikhona enikuzo ayina kuhle ngikhansele zona ngikunikela zona. Ubuyi uza kimi azobonga. Uza kimi aphethe injabulo yokuzobonga. Kunjalo na kuNkulunkulu wethu simkhonzayo. Uma siya kuye sibonga sithi Baba siyabonga. Siyamthinta ngaphezulu kwezinto zonke. Siyamnyakazisa ukuthi enze more and more and more. Ikambiso. Uthena kabuya azobonga. Eza ngesmile ngathinteka. Ngathi deserve more. Kweza kimi ukuthi ngimthengele izinto zika Christmas ayodla nabantwana ngathinteka. Angimthengi bazalwane. Akunento zami angangenzela yona. Engangenzeli yena. Nakajwa kuyevela mfana kuzabantu abanemodere. Bathi ngifuna sizoziphaka lapha bese bazokhwela abantu. Everina lingaqasha emalini yeba sizobathwala sibayise. It's part of saying thank you. Thank you that we feel amazed. Every time you assist us, you roll instrument for free. Lisa Verena. That is why you are so blessed. God will bless you more. Especially Zana. Ufuna abantu abazokuwa all out ukubonga. Bamfundisi abazokuwa all out ukubonga. Aw amen. Njengoba uNkulunkulu asibusise ngekhaya elinezinkulu. Uma sivumela abantwana beze endini yethu bazoswima. Ngamanye amesithi uNkulunkulu siyabonga. Ukhuluma basana. Ngiyangizwa bathanda. Amen. uNkulunkulu usibusisela ukuthi sibe yini sibusiso. uNkulunkulu usibusisela ukuthi sibe yini sibe isibusiso. Ngiyangizwa bazalwane. Ukubusisela ukuthi ube isibusiso. Ngoba isibusiso ngamanye amezwi ubonga lokho uNkulunkulu akwenzela khona. Toleso ukwatile enthayi yamageze bayithola avela kulanda yak bakasikiri belabe nomhlangano kusi likhulume bakasikiri ithayi yakhe kuyahawuvela bakasikiri bathi uNkulunkulu umsebenzi wakhe ngezokubopha uzoqhubeka out of your assistance bakho abazovela babonke bathi bababonka bese uNkulunkulu uyaphakamisa nabaphakamisa babuye babonke abaphakamise khona ibandla njalo. Ithi amen Matima. Ithi amen Matima. Ithi amen asikiboni. Give thanks to the Lord and always give thanks to Him. Ututavita bonke okungaphakathi kwami makubonke igama lakhe elingcwele. Your actions must show that you are thankful. This course is cool. Don't be anxious about anything. Philippians 4:6. But in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Colossians 3:17. And whatever you do, whether in word or in deed, yes, whatever you do, whether Yesu or Nangezenzo, do it all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Uchi, ke ba sa kono Paul 3:17. Uchi na kubega, giving thanks to God, the Father, through Him. Ever you do, whether in word or deed,
it in the name of the Lord Jesus. Giving thanks to God, the Father, through him. Hallelujah. Citizen Verena Le. Citizen Verena Le. Before you break you, umunye uphuma lapha ePowerhouse. Kweza siphathele ibhiskiti ngebhakede egcwele ngoba nazethinja abantu. Ngathi lo muntu ngathi bekadabona. Anokuthi ngikuba hore before the break. Before go beta 12 o'clock o ka ra tseba ka tlela sathi. Ke se ibhiskiti. Hey! Ngene ngekhozi ngisuthi khulumus. Ngene ngekhozi ngisuthi khulu. Nabe kade ngistrong ngabe ngisuthi ama biscuit wethinja wena. Lemakhelane ajinja wena. Makhelane ajinja. Kunabantu aba-appreciate ako. And kunabantu abazoku-appreciate. Hayi ngomlomo kuphela nangezenzo. Lasibuza. Kanti thina singubani? Abantu basuke basuka khona. Baphethe ama-biscuit and uyabona ukuthi matha. Uyabona ukuthi la matha. Yeyi, sibhala lana ukuwavula emnyakeni, mara sathi nasiwavulile sinomama sayo. Hallelujah. When, in conclusion, when you give thanks, you strengthen and multiply blessings. Tell me my hands. When you give thanks, you strengthen your goodness and multiply blessings. Before Jesus fed the thousands, Pastor One, he first gave thanks for the small amount of bread. I think it was 5 that was available. Which was then, because he gave thanks, it was multiplied to feed thousands of people. And it was sad because he gave thanks. So when you give thanks, you strengthen and you multiply blessings upon your life. Don't get tired. You reap what you sow. Don't get tired in doing what is good. You reap what you sow. It is from noma umamfundisi womfundisi bangakwatisa kanjani. Ngabopho kweshumi singe kwakho. KwaNkulunkulu. And kuyafana mama. Whether we are ibamba awuyilethi. Asiholi lapha thina ekhaya. Asihle kunabafundisi bazolala bathole intayile. Yo, sisakibo. Bazolala bathatha ama bank account ubalethe envelope kibo sisakibo. Thina sifuni base. Engizozwa asifuni intayile sisekithi. So uma uyibambela ubambelela abantwana. Uma uyibamba uzibambela wena ibusiso zakho. We don't give tithe because of we are millionaires. We give tithe because God has blessed us. If uNkulunkulu umsebenzi for 100 rand, I must give 10%. I must give you 10 rand to say uNkulunkulu uyabonga. And to give thanks, we are measure ukuthi uNkulunkulu umthemba kangakanani with your resources. Thanksgiving, Pastor Ryan. It moves you from a state of want to a state of overflow. It moves you from the state of want to a state of overflow. Awusafuni, awusaqeli, but you are overflow.
It moves you from a state of want to a state of overflow. Amen. Kunabantu abezakithi uthi benze lokhu nalokhu bangijontshele benza lokhu nalokhu o imoto yami yenzeke lokhu nalokhu sesiyakupholisa ngoba sibafundisi banehlizweni deep down angisazi ukuthi uzokala singakhiphe esikhulumeni mara deep down sithi usigebe kukangakavele kuNkulunkulu ukhorapteka kaNkulunkulu. What more do we want? What more do we expect? Abantwana bazohlala bangaguli kanjani uma ungathembakali uNkulunkulu. Amen bazalwane. Uthi umuntu kabana kakhuluma bangazi ukuthi ukhulume lapho lokhulume kuphi. Athi wazitshela ukuthi ngoba everyday bathenga ukudla lapho basebenza khona and bakufasting 21 days wabheka ukuthi ukudla lokho kuyimalini wathatha imali leyo yonke uyibeka wathi makaqeda ifast uthatha leyo mali yonke wayothengela abantu abanesidingo banikela ngayo. At times ezinye izinto uyazicreatela njengomntwana kaNkulunkulu. Amen. Waname asulile na kana kongwe haridumi gore bona gore wa bereka no re ntse o dumedisa phelso go tlo ke tsora ke papiri ka molso ke bo shore ke prayer requests e ke re go hlola ke kry 200 rand a rate e orange ile fihla kwa ile di mama asintanda se le kamile ka Jesu. And actually after you did that, there's no need for us to pray for you automatically. Amen. Tate mulifeka mo. Amen. Asentedi la semana is about to que vai ter que ser uma boca. Que você vai querer fazer então assim. Assim que a música que vai pegar passando, o mundo usa o rei. Mas que seja muito isso não. Sasa mimi kupata koloni mbuti kuporokaje usike watsama ka koloni ya gago. Ke tlarise petrol go ya kae go ya kae. Ke batla tsele mambo ke koleki e. Re shwa ka se ke spense pele ke wena. Amen. Asibafundisa abathathela abantu izinto zabo. And you don't want to take your things, but we want you to be blessed. Amen. Why put on pila ya mshaba? Why put on pila ya kajeku? Bona utshwana mo go fitla mo re ka di preletse botse. Dunia la hati tsoso go tsamaisa le ka go ulika ka teng. Ka ona ke re tlhatso ki mo tekilo eka seza joie awoli tole tosa awoli tole mfuli sibani kadi khapane khama masuku
You need to be faithful to God. You need to be faithful to God. You need to be faithful to God. Bamsiza ibandlalazi. Kube nabantu abeza lapha esontweni. Bangasemabemba. Bafike banezinkinga kithi sinoma. Sikhipha ama 2000 nemali zekhoza nasibaphe from ekhaya. Singanalutho mama, singanalutho. Sikolota neimoto. But because asenzeli bona, senze uNkulunkulu. Namhlanje bahambile. Asesena. Kodwa sibonga usenzi. Kunabantu abathandazelwabo bathola imisebenzi. Masabathola imisebenzi. Ababe faithful uNkulunkulu. Be faithful unto the Lord. Give thanks to the Lord in all circumstances. Give thanks to the Lord. Shall we two things you shall pass. Thanksgiving, it gives a spiritual protection. Amen. Giving thanks serves as a spiritual safeguard and a tool for perfective. Number 3, keeps bitterness away. If you increase your bonga, it keeps bitterness away. You won't be bitter because of everything. Increase your bonga. I want to give you this assignment 2026. Even increase your bonga. Londa izinto zikaNkulunkulu ngobonga. Inkosi enomusa. Ibusise. Yenze intando yakhe. Ngempilo zenu. Nisayokwenza lokho athi kwenze. Give thanks to the Lord. Let us pray sonke. Sibambaneni ngizana. Kela nisale muva kwelumkhuleko. Ithi uNkulunkulu. Kela ukhuluma ithi uNkulunkulu yimi lo. Izwi lakho likhulumile. You have spoken directly to me. Your word was directed to me. I come before your throne of grace. Forgive me, umangenzanga kahle. Help me, Nkulunkulu. Ukuthi ngenze kahle. Eningizimisele. Ukuthi ngenze kahle. Ngikwazi ukuthi nami ngibe isibusiso. Kube nabantu abazobusiswa ngenxa yami. Ngegama likaJesu. Phela sithandazele mamna. Siphambele ngezandla ngaleyo ndlela. Masiphelelise uNkulunkulu wasezulwini uNkulunkulu othembekile. Ukhulumile uNkulunkulu ngempilo yakho namhlanje ukuthi uNkulunkulu masithembeke phambi kobuso bakho. Masibonge uNkulunkulu ngakho konke egameni likaJesu. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu nazi inhliziyo. uNkulunkulu ziyasondela kuwe. Ziyavuma ke uNkulunkulu ukuthi zizokwenza kahle. Hallelujah. Moyo ngcwele siyathandaza ukuthi uNkulunkulu wethu noma ngabe kuzaluphi uhlebo enhlizweni lethu ukuthi angeke sikwazi kodwa sithi Nkosi siyokwazi egama likaJesu.
uliyahasina unini ilihasha kalabasana uliyahanana shikela basana ulikakakashika labasana uliyahanana shikela basana umana washata ilini yakakashika labasana uliyahanana shikela basana amakakashika ngikunkulunkulu wenu ngithembekile ngikunkulunkulu wenu ngithembekile umakasha uliyahana nasika ulini yakashika labasana iliyahana nashika ngizweni ngikunkulunkulu wenu konke enikudingayo konke enikuswelayo kukini ngizweni ngikunkulunkulu wenu omashika amasi ulemasaka uliyahana nashika uliyahana nakashika ninegebo nina eningi ninegebo nina eningi kodwa nilaleli aniswa uma ngikhuluma nani ngithembeni ngoba ngithembekile mashi ulimaya labasita uliyahana nashika nimakhanda labawosika kuningi engizokwenza kodwa ngithembeni ngoba ngithembekile Ngihleli lapha phansi hayi ngoba ngikhathele ngihleli ngoba nginamandla amaningi ukulawulekile iy'nyawo zami ziyahluleka ukungithwala sisi ngicela uzongitshela ukuthi udingani one thing that you need izovula lelo thuba empilweni yakho. Egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo, I pray babethu engcwele nangosisilato imnikeze esandleni sakho somusa ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu onamandla usesikhulumile isicelo sakhe. Baba wethu onamandla wonke, I pray in the name of Jesus, udinga a permanent place ayokuhlala kuyo. Ngiyavula ngegama likaJesu, ngivula lelo thuba empilweni yakhe uNkulunkulu, in the mighty name of Jesus Christ. uNkulunkulu Baba ongahlulekiyo, uNkulunkulu okwazi ukuhlahla indlela, uyivule lapho
awusoze wahlazeka, awusoze waba humiliated, awusoze wakhishwa ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu uyakubusisa ngendawo oyidingayo. Kuyenzeka egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha ophilayo. Take it and receive it, for it is done in the name of Jesus.